owathi ufike kwangema mabeka baba mkhulu wathi indoda isiyozala ongase ukufa uyoba nesileve simhlophe. Baba yamazi uwili abantu abaneminyakana bayamazi uwili wabuya yendoda ayineni lezi imnyama isileve simhlophe ngathi yikho kwasho ubhombelo lisozala indoda iyoba nesileve simhlophe. Kusho umlomo ongathethi imanga abantwana baNkulunkulu. Uthi kubaba masehamba umkhulu uphondolo endlovu. Yabona ubaba mawahamba umkhulu engaka vele thina simbonayo. Tasomthatapho umkhulu baba yabeka. Uthi wasembamba ngengalo emusa kumkhulu umdala unqaba imbube. Ekhaya kithi kwakhetha inkosi. Ababekhona phambili ngeke ningamazi umkhwanazi. Ujiwe ongadliwanyoni. Owayemlomo wenkosi la owathi mefica ukufa emhlabeni kade ngcwatshwa namhlanjena yafika inkosi elanga kusasa kithi. Yafika yathi awu abantu bampunyeni babulela ingilosi yami ngisekude ukubeka omunye umshumayeli kulelizwe. Babulela ingilosi yami. Khona abantu abangena ezulwini ngenyama Nazaretha ingcwele. Ngokusebenza kwabo ngenhliziyo ephelele. Ngoba ungathi mawusebenzela uNkulunkulu bese inhliziyo yakho ihlukanisa phakathi. Enye kube uNkulunkulu enye uhlangothi lube lo munye. uNkulunkulu akahlala enhlizweni ehlukene phakathi. uNkulunkulu ufuna ibuse yonke inhliziyo uthi babulela ingilosi yami. Ngopho lo umfundisi ohamba emhlabeni wathi mhle ehambile yathi inkosi ilanga kuhamba ivesta lami. Ngaphambi ukuthi ngigqoke bengigqoka lona sikhohle sibongo sakhe. Ithi le ndoda uphondolo endlovu yasibabona bahlangabezi iyamlanda ubaba elekwa anti wakhe isa naye ithi nangu baba wakho. Ngizokushiya kuye amadodana enhlanhla ayenze kahle emndenini naNkulunkulu. Bona babona ushemba babamkhulu nokhokho bethu. Uthi esayibona indlela wamlanda ubaba le ngikhuluma ngenkonzo yokulalela maNazaretha. Amen. Wasithi nangu baba wakho ngokushiya kuye. Usungasuki kuye. Mawasonje sengifile ngokubona. Wahlala ubaba umkhulu ugogo kuneyinkinga nomkhulu ehambile egcwele izinkalo. Kudala njalo ukuhamba ingathi masaje rathi ukala ngathi lo mkhulu baje. Edala kabi le ukuthi baba unehlahla kazohanjela. Manje uthi makuqhamuka umama wakhe ezokuthatha la ubaleke ungavumi. Nangempela ugogo waba nemizamo emithathu ethi ucuthela ubaba uzomthatha kodwa kwabuyizi likayise omdala unqaba wathi noma sengifile ngokubona. Wahlala ubaba wakhula wehla umkhulu entabeni lentondeni wahlala kwaBhekuzulu emzini kwaBhekuzulu ubaba walusa inkomo zenkosi ilanga. Wahlala ubaba wazowakhula la ekhaya kithi kwasala buse lahla esakhe khona nje thina ubaba ehlonisa inkomo zenkosi ilanga. Uthi umkhulu unqaba uyayibona le ndewe inhle le ndawo ufune kuya wakhe kuyona lapha ehleli khona thina esizalwa khona. Khuluma ngenkonzo yokulalela i3 kwamcuthele edibhekele ilanga ethi nawe ethi amcuthele intombi endala izomlanda ndodana uthi bawa kuntazi ibheshu umbalekela umama wami. Wazo wamcinga esegane kwabili umama omdala umamthiyane intombi kwasithole ezala mina. Ngokamkhonazi njalo mina. Kwampunyoni ikhumbula ke. Temple ngaxoshwa 1992 baba 30 years manje. Kwampunyoni nje asekho umshumane omdala kunami. Noma kangaka baba omdala kunami. Manje ngikhuluma ngenkonzo yokulalela wakhulu baba waba indoda wakho umuzi. Avuka umuzi aphondela endlovu kodwa igama lathi nangu baba wakhe ngokushiya kuye. Igama lomuntu omdala ekuzala noma engakuzali uzungaleqi. Sinjenje emhlabeni bantu abasha abantu abadala bekhuluma sibabona behanjelwe isikhathi. Wakuqala lapho. Kodwa manje uphinde ugqokele ingubo emhlophe yaqala. Uphinde uthi mbongeni uJehova maNazaretha waqala.
uphinde usinde ungilandela ngemuva esinobhombela abaqala kodwa mase bekhuluma abazali bakho nabakhulu kunawe uthi wena hayi wakuqala lapho kozonelise emqoka lena bashi yakhela izinto ezingayiningi ithi lena bashi abantwana baleli bandla babantwana abakholwayo okwesibili kuba abantwana abalalelayo okwesithathu abantwana bemesabayo uNkulunkulu uthi angithi izwi lezulu lezwake ezwakala emhlabeni izwi lezulu nabazali bethu kufanele sikuvume ukuthi lezi ngane ezalwa yithi ayisafani nani mhlambe kuze siphile singaguli asiqale sivume enye inhlobo le babazi ube nayo iselula wena moje TV Koze ne TV umdala ufuna ukuyibuya bafuna la Popeye Datsela ko Popeye akala sivume tena baNkulunkulu ukuthi lesi sikhathi esikuso lezingane ayifani nathi kodwa zithi zingafani nathi kodwa izila uNkulunkulu kuseyilo leli alishitshanga izwe lithi hlonipho ihle nonyawo zinsuku zakho zande alishintshile yize lezingane zingasafani nathi Akala sivume ukuthi lelizwe lidala likamdala weinsuku sizolingenisa kanjani abantu abangasafani nathi ukuze balizwe inabashelinye lamathuluzi yabona lezi ingane lezi khona ingane abayanga esontweni la tempeleni la kubo disokuthiwa sobehlanganisa eKazimulweni la ngentumeze eKazimulweni kuzobe kuhlangana nabasho nami ngiyahamba la ngibu ngabona ngithwala neimoto phela ngithi kubudala uzophatha nemiphako seKazimulweni lezi ngane ngineqiniso ukuthi khona ngabaziyange esabathethe namhlanje kuba yiki nabasho la eKazimulweni yazi bakelani baba zithi uyayibhora oyishwayela zithi ayolo baba lo thina sakhula Mshumaza kaji igama ethi ukufa kwami njalo bephakama uzokhuluma ukufa kwami Nazareth njalo babe namagama khona baba ngithi uNkosi bathi masebelungu omama umuntu sehamba njena sosugula kaNkosi sosugula kaNkosi njalo baba lona sasiyake thina njalo baba njalo Akumula Nazareth Akumula Nazareth manje lezi ngane yazimela thina sayimela thina ubona ngesinye isikhathi singohlobo olunye lweingane engafanele lezi izalwa yithi ayihlukani nefoni
ehlukane nefoni zisemafonini ngisho izifundo zisale emuva ngenxa yefoni ngisho nomkethu ngisho kuduma imoto ufika usefonini mama wathi makuqhamuka ubaba lebe kanjena vele afike ngisho ukuthi indoda endala useyigoqile imlenze anyakazazi wenzani abona lapha mabebuka yini big brother yini le yabona mawufika ungena nawe bro ikuze wala ngaliwe uthi jebo ngibakhalela uthi yahlu yabona ukuthi usufikile akusithi lutho usufikile akusithi lutho manje olunye uhlobo lwabantu lolu kodwa izwi kuseyilona likaBhombela sikupha 115 years manje ke uNkulunkulu ungene kwezinye insizwa omvangela umkhize naye nabo siholo umbaba umfundisi ucele nobaba undunakazi nobaba ucwetsa wangena kuba veza leli thuluzi elibizwa ngenabashu namhlanje ngalesikhathi ingane zithi ziya kwinabashu basifika lapha mbongela uJehova kaNazaretha lezikulana zenu Nabashu yala kithi amsawake izingane zakwethu la eduze kwami ngakubona ubaba umntana impela manje yoba ngisaguqela uzakwethu baba ngicela ukuphatheka ngenza isibonelo ukuthi kungenza lezi zingane oyizalayo ngesikhathi okhule ngaso nezinto nazo lezi zingane azifisi ukuba uwe kodwa ezakho kuzofika mina la ngumshumayela umkhwanazi hamba leya Corolla leyana Ngana shumana kwa imfuthi ngibe umoya mfethu ngimshumala umkhwanazi imfuthi ile moto ifunya le moto iyachana bonile moto ziyafisa ukuba yithi lezi ngane kodwa manje mhlawumbe zosiza kangcono mayitshelwa yithi ukuthi hlonipha ihlelo nyoko zinsuku zakho zande nginale moto abafisa ukuba nayo ngenza lo msebenzi uNkulunkulu angiphe wona lehlala njika naso mina la ngisebenza khona ngasiphiwe inkosi uThixo lo nkosazana kuphetha langibuka uThixo wathi uNkulunkulu uzokusiza ngaqashwa ngena connection futhi ngangena namanje ngiphila njika nje kuso futhi kuhola ngaso futhi lemoto ngithenga ngaso ngigana ngaso ngakhe ngaso ikhaya nginikela ngaso Angilezi ingane lezi angizukuyifihlela ukuthi mntanami mawufuna uba njengami hlonipha ihlelo nyoko ngaphambi ukuthi ohloniphe enkazimlweni hlonipha igcela kini la uphuma khona umsuka kini ungalazi igcela kini ukuthi kuyini ufohlisa amantombazane ebusuku ufohlisa abafana bengena umama eku14 nalazo bafohlisa ebuhleni ngoba wena ulazi ithempeli lokuqala
awulazi ithemba lokuqala kuzoba lula ukwazi uma uxakekile man nathi imgwava mningi man hamba uxakele igwaveni hayi kini ibe yini inyongo ayini uma ungenisa amantombazane emndlini kayihlo uyamxosha uNkulunkulu ngithi isidalwa siyaphuma ekhaya umuzi uphenduka iGomora neSodoma moxakile mfana lixakile into exakile wena hambe ehlathini eyigwaveni nazi imgwava ngibeni idla amagwava lapho nodalo wakho asenilambile igwaveni ngeke akukwenzeka ungazoyingenisa intombazane kini ufike uyingise edokodweni ebuhleni ngeke akukwenzeka ungazingamngeni omunye ubaba uthi wenza isiqiniseko sokuthi ukhile endlini kanti amabhedra akade wekhe ewindini waxathi ingane yami ikhulela kanjani kanti hayi ingane masebheka ngilanga wathi obheka ebusuku limvusela kuba ingane ayike ekamereni methe ebheka iwindi kunekesi lika drink ngale windini yehla ngekesi ibuye ngekesi angithi kuba ingane bakithi yazi letho la ngiyibona namsakelazi ingane eyindala abafana bami bakhoze bekhulile sengingqulathi nje kamkhulu ngoba ngithi ngingqulathi mvangele ngoba angambathi lutho kodwa sengumkhulu angambathi lutho angaze ngihlale egcawini njengobaba ganwa thina indoda endala ihlezi laphana ihlezi etafuleni egcawini ilinganisa itiye sekubekwa itafula netiphathi nenkomishi ilinganisa imbetho omuhle ublanket mina ngawumbatha lese nginezulu ngulathi kamkhulu ethi sho kamkhulu manje ngizothi bantwana ke inabasho ithuluzi lokulanda uyazi bona basho usavulela umculo ukuthi batabami khandana umculo nifakaze ngalabo uNkulunkulu abahlanu niqale ekubhombeni izinyoma ngenkosi inyazi lezulu nicule spiritual afro gospel hlwene imculo namhlanje bade ekhuluma ngengane encane umfundisi ethi abona umfana omncane githi ihlabelelo lesihlabelelo lesibaba lezingane ezisina zonke baba samkhumbula usimenyethi nenkosi yesawuri sangobeka nje abantu ezime lazi ubeka baba ngiyabona kahle angiboni kahle kodwa namhlanje sikhuluma ngo-under 11 u10 years 9 years 8 years mothi laphuma lashona bazowushaba abafana bethi basinda ngokuphephisa ushawa izingane ezincane sifuna ukuyitshala lento amen kuthi noma ngabe ukuliphizwe uma ufika kusinwa ufika ungene usine ngoba usina umgihlabelele siyi1 sifuna sigide ngendlela esiyiyo basho njalo umuntu umvangeli angimthandi lo mvangeli anginandaba futhi naye uthi lo mvangeli ngoba kuba ngongawangala uBushembe wadala u14 no23 no25 manje lenabasho leyiphumaphi bobaba yazi ukuhluba kancane kanjani sigcina imithetho ngaphezulu kwezwi likaShembe into usilahla bobaba sikholwa ngaphezulu kwezwi likaShembe uthi uShembe ngiyayibusisa nabasho 1990 ithi inkosi inyanga ezulu senilate funa ngabe kade nayenza lento amen funa ngabe kade nayenza isafika ebuhleni baba sasikhona asisebenza ngamabhungu sinesikoshini asingayibuka kodwa thini ihlwele maskiti wathi ebafana funa ukubona futhi ingane ithini base ziwa mfana athi mfana bone ithi ingane awe mouse boo ubona uthi mfundisi uchize lo ephethe inkozo uthi hey sithi sekholweni abantu esifazana besenyameni ebona mfana mawusathi emfana athi zubekile mfana bathi wakhala ingane hayi mfana usinala mali katwena mfana kodwa phela lalisike saba mfana
Lento nje ekhulula lesizwe siyayazi. Kodwa ke siyazi kahle ukuthi uma ningaze kunabantu abawisa umgidi kuleli bandla. Yothi ngitshelene insizwa nezintombi zaleli bandla yonke into uNkulunkulu akuphe yona leli bandla kungaba kushumela kungaba kuhlabelela kungaba kusina akuphelanga khona ukuthi ube inkosi emhlabeni kunabantu ababusisekayo ukuthi wena usina kahle baphile emphefumulweni. Sotwana khona uhlabelela kahle sizokhukhuma la kube mngaka khona umuntu uthi mayethatha ivesi mfowethu bese ngathi yaliqala ukulizwa ubusiseke ubasheke uthi ayikho into efana le emhlabeni wena ngoba uhlabelela kahle ufuna ungena ngevesi einganeni ke manje. Hayi yimo ihlabelela Iblood ehlawuziwe yathi ngikhuphuka lapho. Kodwa ngiqonda ukuveza bomama bami intombi eyinala ezazikhona isikhathi sikamfundisi uMngomo. Zithi lezi intombi ezalwa ngo1930 bani. Isikhathi sikamfundisi uMngomo zezintombi. Kodwa uthi mabuka amafoto uyabona khona ukuthi hayi akuyigeza leli. Ubona mawuthi umuntu kumbona esithombeni si black and white. Kodwa kwakuyisoka leli. Okuyisoka leli. Zithi intombi eyindala mazisitshela sase singavunuli sebuka umfundisi uMgoma. Nixolele igayi dala lento baba. Ayisikhathi kaBhombele ayikhona. Sase singavunuli sebuka umfundisi uMgoma. Yajalo mina ngiyakhuluma ndlala. Ngikhuluma ngezinto ezinganakekile ezimnandi kodwa ezikhipha kuleli bandla. Uphele nya ngokuthi wena ingane izeyizelo ngoba uyagida. Ingane izeyizelo ngoba uhlabelela kahle. Hayi mfana uzolimala. Into nento la ekhaya uNkulunkulu akuphe yona ukuphela ukuthi baphile abantwana bakhe ngayo. Kona umbonga uJehova lo. Khona uthi meme uthatha nje bese ngathi uyaqala ukuzwa. Uzugezeka. Uzugezeka manje ngisendabeni ethi sasivumile kulabantwana abafani nathi kudala kodwa nathi ufuna sibafaka indaba yakudala ngendlela bazoyamukela kahle. Bakijimba kwanabasho futhi batshela ukuthi hey fundani nina. Kwasho uBhombela wathi fundani leli bandla nezwe kuhamba lidinga abantu abayile esikoleni. Kwasho baba mkhulu uthi balekela isikole sithi kwasho uBhombela mfana uzohlupheka uma ungafundanga yana esikoleni ntombazane yami bese sinitshela futhi ukuthi ningaqali ngeingane ningakaqali ingane egcinwa ngazo sulakhile ikusasa lakho uma uqala ngeingane akalakho ikusasa udala inkinga. Sangifikile phela kunabasho ngicela ngithola ukuhlukile ngoba singadlala nina shushu. Yalayeka nifica yona le ndaba lena yona le ndala. Sifuna abafana bakithi ihlabelelo nje sisinelwayo. Singabiki ihlabelelo ngokwazi ukusina. Nalezi ihlabelelo ezilazo uJordan 42. Khona azayihlabelela khona ubona uthi mawunyaze uzulu kathi mkhwanazi namba bani vele ubothi ngocashaphi Jesu. Lemthandazo eyi3 okuvuka okulala wesabatha akufanele ungakwazi ukuhlabelela ingane uzelwe la. Kodwa namhlanje sinoza kwethu abagcotshiwe ithi inkosi mokulelisa nowabiyela eqilongweni nithi niphosela umshumali lala nathi yavona dalinkingi. Useyibuza ukuthi eshandisi leyife kanjani la. No, awukwazi mfowethu ngomgcotlolo ulala nathi. Angikhulumi ngovuka nathi ngokaqwaqa. Angikhulumi ngovuka nathi ufike kanjani kade emshumeli baboneni yikho lokho ukuthi kufanele insizwa akithi mawuthola ioff yokuthi yogcotshwa ungayivumi into ungagcobeki kahle. Yabona ugcobeke ngendlela yokuthi uzomaka nanga umvangelo vele unomoya wokumaka wena. Awuzukumaka mfana vele umukela umoya wakhona. Hayi. Mfuna simvimbe. Naye mvume mina uma ungicobela ukuvimba.
vele phela uthola umoya wokuvimba uzaqhamba into yashembe nje khomntu engimsebenzelayo uNkulunkulu yakugcoba ukugcobela ukuthi ivimba abantwana bakhe akukwenzana nangengozi kodwa niyavuma nina yebo usizowagcotshwa ke phela kodwa phela awuyihluphi ngokufunda lemithandazo yomthathu vele ngoba awucotshelanga ngizwi likaNkulunkulu ozolihla ucobela ukuthi samvimba ufuna angaweli angawequla umgwaqo baba mfake ungawequla umgwaqo ngale nami ngivume Gcotshela uba isagila samanye amadoda sokushaya abanye abantu no anonqama ngigcotshwa kanjalo funeka mawugcotshwa ugcotshwe umoya kaNkulunkulu uphathe izwi lakhe uthi mawuguqile phambi kwabantu bakuzwe ngoba ungagcotshwa uNkulunkulu uzoguqa kuphuka amadolo ukuze bathuka abantu abakuzwe abantu abagcotshelwanga baphilisa yasi ke bafuneka imali yempepho manganikeli ngizothatha mina ngizothatha manganikeli mina ngaze nandaba nemali mina mawunemali ngemali zami mina nandaba mawufundile ngifundela mina nguthisha omkhulu mina nganceke imali zehanzi ngiyayidla imali sithi kodwa uthila uNkulunkulu ngiyancenga maNazaretha ngegama lenkosi uJehova uthi ngiyancenga uNkulunkulu enezulu uthi yasincenga uthi awunandaba nabo ngicotha njalo lona ongamfuza uNkulunkulu wakhe abantu yabancenga yazi abantu bahluthule ukuthi awukhulumi kahle nabo wathi umshumayela eJudeya ngesikhathi seCovid abona abashumayela laba abangenayo amathempeli yabazi baba ubabona makumhlawumbe bona abanolaka kakhulu umshumayela nje ongakwazi uqala ithempeli nabantu abawu10 ebe u15 ebe u25 bese bebe u50 bese bebe u100 mina ngimona ngashonke emhleni le mambala kazi likhadi ngithempeli ulako lukubo wathi umnye eJudeya ngizela amagqojo njalo insizwa yakithi yabo gcotshela emkhathini alikho ithempeli lasemkhathini la ingxoyo ngeyiphumela loba sengigoqile vele uyiphumele Nkosi yami kodwa ngisiza lezi insizwa mfethu ungakufuni ukugcotshwa uzulu emfethu ufuna inkazimulweni uhlwane phakathi ngoba ufuna ithuba lo moya uphume ngawo la ningavuma bafana bakithi ningavumi thina sagcotshwa ngangenako shingoduso Nkosi yami angimncini umuntu ubaba wangisabisa zakwethu wathi manabi sibamba nwanqaba wahlanya ngafilika kahle vele ngibona sengihlanya uNkulunkulu omela abantu abahlanya bengabe ukugcotsheka ngavuma ndlela leyo ngiyanawo shingoduso angimncane kabi 1992 eKBC la isekhona ungaluzini ngabona ama-offer ngawathola baba sekuthiwa ngicela cela baje ubaba ndodakazi yami omunye wathi ndodakazi isidisiwe ithatha ibuya le ndodakazi kodwa lo baba uyangibona kahle lo baba kodwa phela bakuzalwa uwe baba hlezi kuhle abakuzalwa kodwa umuntu wancenga nje ngalowo ndlela leyo yazi umuntu ukhulela khona la umuntu seze wakhula nje impela sancenga nje awubona uma ungafika ethempelini lakithi sasonto endlini encanyana namhlanje na le enkulu cishe iphinde kabili mani ngithisa phela gibelani emadwaleni ekhumbulayo ngiqeda manga ukuthi angikhona ambani ekhumbulayo ungayiphinda kabili uyazi menziwe ungayiphinda kabili kodwa ngisuke endlini encane amaplanga ngithi umshumayeli ongakwazi ukuthi abantu bayancengwa njengeshembe esincenga ethi ngiyancenga igama lenkosi uJehova ningazenzi ubuthunta indlebe zenu enhliziyo zenu ningazenzi lukhuni esincenga ushembe kodwa nina nithi angincengile nina
ulimi nje masuqotshiwe liyashintsha noma ungaqotshiwe ithi inkosi uthiwe lenkosazana makukhuluma umuntu ngale funa uzwe ukhuluma ikholwa ngisho ungambonanga uthi umunye umshumayeli eJudiya esho intombi entethela ngikhase imfonyo uthi intombi entethela isifakile isimfonyo uthi wafahlela umendo sohlula simfonyo manje igama uShembe engazalisho uthini uShembe